Sanibonani. Assalamu alaikum. Hayi bafowethu, konakele manje. Uma ngivula iBhayibheli, ngithola inhlobo ngeinhlobo zomoya abangcwele. iBhayibheli lingitshela ukuthi uma kaJohane wayekhulelwe umoya oyingcwele owuJohane. iBhayibheli lingitshela ukuthi uMaria wayekhulelwe umoya oyingcwele owuJesu. AmaNazaretha athi uShembe umoya oyingcwele. iBhayibheli lingitshela ukuthi uNkulunkulu umoya. iBhayibheli lingitshela ukuthi umoya kaNkulunkulu wawuzulazula phezu kwamanzi. Bafowethu, iBhayibheli lingitshela ukuthi umoya oyingcwele waholela uJesu ehlane lapho uSathane wafika wamlinga khona. Ngiyayibuzela nje ingane zakwethu. Ngiyayibuzela nje ayikabi. MaNazaretha, uma nithi uShembe umoya oyingcwele, ngabe uma kaJohane wayekhulelwe uShembe yini? Ngabe uma kaJesu wayekhulelwe uShembe yini? Lo moya oyingcwele lo umoya kaNkulunkulu owawuzulazula phezu kwamanzi kuGenesis 1 verse 2. Ngabe lo moya oyingcwele owuzulazula phezu kolwandle kwamanzi kwakuwuShembe yini? Hey. Hayi mina ngazi. MaKristu, ake nikhulume nani. AmaNazaretha ayadavuzela nje nawe ayazi. Mina angeke ngifihle mina. AmaNazaretha ayadavuzela nje. Awazi lutho Nkosi yami. Into abayaziyo nje ukuthuka inhlamba. Hayi yabona-ke lapho number 1 ungaze ufunge ukuthi inhlamba enye yezinsika zenkolo yobuNazaretha ngendlela nje bethukana ngakhona. Wesiphathi-ke manje sebebhekene bodwa-ke manje bancofana bodwa-ke manje amaNazaretha. Ngithuka isimanga mina mangibona ilokhuzana amaNazaretha onyazi ebhekene namaNazaretha kaBaba uRev Mpanza bebhekene ngqo eyiqiniza amehlo iqhuthana amakhizane. Hayi bafowethu ngeke. AmaNazaretha onyazi yiwo wodwa ezulwini. AmaNazaretha encoyincoyi yiwo wodwa ezulwini. AmaNazaretha elokuzana kaBaba uMpanza yiwo wodwa ezulwini. kaBaba uPhakama nawo yiwo wodwa ezulwini. Khona umanye sebemshila bathi uLonda okuthiwa naye wamosha kakhulu inkolo yobuNazaretha. Mina ngisazi kahle kahle ukuthi sikhipana. AmaKristu nawo wayibekile phansi ancofa wodwa. Kukhona amaKristu ama-double decker, kukhona ama-one decker. Abheke phezulu kuphela, awabheki phansi, khona abheke phansi abuye abheke phezulu. MaKristu, kwenze nje kwakhala nyonini endlini emnyama. Anizenzi ingane zakwethu. iBhayibheli licorrupt. Balicorrupta ngamabomu. Leza vele livele licorrupt. Ngitsheleke ukuthi njengoba benidlisa lo poison lo oyiBhayibheli, nohlala kanjani nina ningabi corrupt? Ngichallengeeni ngizonibonisa le corruption engikhuluma ngayo. Ngiyaphinda futhi bafundisi. Bashumayeli, babhishopi, baphathi, baholi, madikoni, maashi. Ngichallengeeni. Ngizonivezela lamaqiniso la eningawazi nina eBhayibhelini. Nginilindile. Ngichallengeeni. Angikhathali ukuthi uphuma kuliphi ibandla. Ngokulindile. Kodwa ngiyakutshela ngithi mina ozongichallenga abe azi isiHebheru, abe azi isiGreek. Ungangizeli ngeKing James version mina. iBhayibheli labhalwa esitabane, elahlelwa esitabane. uKing James umuntu owayethandana nejuke yaseBirmingham. Bese uzongichallenga ngalo iBhayibheli lelo. Leli likhuluma ngoNkulunkulu oyisitabane. Nale labhalwa isitabane. Hayi. Awuzame elinye. Ngikunikezela amaBhayibheli more than 20. Awuzame elinye elika King James ungezinalo.
i-RSV ungezi nayo, bese uyangitshela ukuthi the Gospel of Thomas iphi eBhayibhelini, the Gospel of Barnabas iphi eBhayibhelini, Injili Isa, the Gospel of Jesus iphi eBhayibhelini, the Book of Jubil iphi eBhayibhelini, the Book of Maccabees iphi eBhayibhelini, the Book of Baruch iphi eBhayibhelini, the Book of Enoch iphi eBhayibhelini, the Douay version of the Roman Catholic iphi eBhayibhelini. Yabona mangiphathela impendulo zalento lezi ngikubuza ngazo, bese uyangitshela ukuthi kulabo uNkulunkulu abawu7 wena umele muphi, wena urepresenta muphi uNkulunkulu. Mawungangiphendula ungiphathelele leyo mbuzo leyo before ungichallenge, mina nawe sizozwana. Ngoba ngiyakutshela mina ngasemambatheni mina angiyiqhayisi, mina ngiyayiqhenya ngo-Allah mina njengomdali wami. Raditu billahi rabbi, ngiyayiqhenya mina ngo-Allah ukuthi Allah umdali wami. Wabil Islam dini, ngiyaziqhenya mina nge-Islam ukuthi inkolo yami. Wabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula wa nabiya, ngiyaziqhenya ngoMuhammad ukuthi uyisithunywa eseza emhlabeni sazovula amehlo sabonisa mina indlela eqondile. Yey, ngawathatha amashansi, ngiyakhuza wena obusacabanga lokho. Don't take chances, ayikabi, ngeke kulunge, angikuqhosheli. Ulwazi mina onginalo lu beyond you, ngoba mina ngiyafunda, uAllah uthe sifunde khona sizoba nolwazi, singabhayiziseki kalula njengani. Hayi nina nibhayize kakhulu man. Nonke. AmaNazaretha abhayiza big time, amaKrestu abhayiza big time, amaWatchtower abhayiza big time, amaRoma abhayiza big time. Bangcono ke laba bakhonza amadlozi Nkosi yami, ngoba bona bagulela ekhaya. Yabona kumnandi ugulela ekhaya, bayabhayiza nabo kodwa babhayizela ekhaya. Nina nibhayizela le endle, anazi nokuthi niyaphi, nihambela nje indlela yenu yobumnyama. Bangcono abakhonza amadlozi, inyanga nezangoma namathwasa, nomuntu nje oyikhonzela idlozi ohlele ekhaya ngoba ubhayizela ekhaya. Hayi, ngiyabonga bafowethu, ngithukeni-ke nigcine la nithanda khona, vele nidume ngalokho, ngiyabonga. Kodwa ukungithuka kwakho angeke kulishintshe iqiniso noma usuthanda. Sharp.